Alright, ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngontombela bafethu ngiyacela ukuthi umuntu qala ungena nje kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola imibukiso eminingi esifaka kulona leli khasi. Leli khasi bafethu liyafundisa, liyakha, liyaluleka, liyasiza ke nje bafethu nasey'inkingeni mhlambe abantu abasebebhekene nazo bebona ukuthi mhlambe ngayilungisa kanjani mhlambe inkingi abasuke bebhekene nazo mhlambe esuke soyilungisa ke bafethu. So cela nje kakhulu bafethu ungakhohlwa ukusubscribe ngoba kumoshi idatha awumoshi lutho uma usubscribe, so suke nje uyibeke emathubeni kanjalo ukuthi uhlale nje kube i-VIP. Cela ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare, ukucomment bafethu kuyasiza kakhulu ukuthi mhlambe istory mhlambe masiphelile noma mhlambe masingaphelanga mhlambe yiphi mhlambe indlela esingayisebenzisa ukuze sikwazi mhlambe istory ukuthi siqede. Siyacela kakhulu bafethu ukuthi nicommente ngokwakha, ungacomment bafethu ngokufaka nje inhlabathi kuphela, but ekugcineni ugxeka uZoso, ekugcineni kumele enze njani uZoso, yabo. Kuyo yonke into bafethu ngisuke ngenzela ukuthi ngibe phakathi nendawo nestory ukuthi ngibhayele umfowethu akumele ukuthi ngibe sesayidini lomunye ngingabe sesayidini lomunye ngoba egcineni kwayo yonke into bafethu inina futhi emjike futhi ningixeke nithi hayi wena usesayidini kaSibanibani, hayi yabo Zoso la bengingadingi ukuthi ube sesayidini bekudinga ukuthi ube neutral, yabo. So manje yabo nje bafethu senkingeni enjani, yabo nje bafethu. So inkinga esibhekana nayo ileyo bafethu. So ungakhohlwa bafethu udownload i-app yakwa EasyBet ubheje bafethu iningi kakhulu amagame adlala lapha ukuzenzela imali, ubhejele ibhola, ubhejele ama-game lapha udlale ama-fruit lapha uzenzela imali bafethu ngaphandle ukuthi uzujuluke uziye kwaMlungu. Download nje i-app ethi ke EasyBet, usebenzisa i-promo code ethi ke Zoso ZOSO zokwazi ukuthi ibeke emathubeni right khona ke lapho bafethu. Manje kunodaba bafethu engizolisebenza la nangu mfowethu kunzi yethu ke le iqhamuka le Eswatini. Khawele sizwe khamba kanjani nkabi yami? Ngiyaphila baba njani? Siyaphila wena wengwenyama. Wena uyihlangana kangwana. Khawelami awusichazele nje ukuthi ubani wakwabani mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi sengivele sengichazile ukuthi hayi inkunzi oqhamuka lena eMaswatini. Ukhuluma naMtabede wakaGamete Sibongo. Yeah. Mtabede? Mtabede. Oh ya, yini Mtabede? Mthabethe? Ngigama nje Mtabede. Oh ya Mtabede. Oh ya. Oh isigama noma isibongo? Igama. Oh isibongo? NgwaGamete. Oh Gamete. Mtabede Gamete. Yes. Ha. UGamete ngithi ufana ukuthi uGumede. Yes. Oh ya. Ya. Qhawela kithi awusichazele mfethu sonke istory sakho mfethu ukuthi because ngiyazi kade usungishayela. Udaba lakho lumi kanjani udaba lakho? Wena baba njengoba ngilana namhla hlezi ngilandzela lipage lakho ngikubuka usita abantu. Yeah. So ngathi nama sengithathele lithuba senge ngikufunde ngize ngikuthole. Yeah. Lana nginenkinga wena bafo. Yeah. Inkinga yami nginemuntu lebengithandana naye. Yeah. Umuntu lengithandana naye sabe kwaba nje kungaboni ngasobini. Yeah. Ngasahlukana but sihlukana nje sinengane. Yeah. Ingane ke solo yazala. Yeah. Angiyazi uyibona ngemehlo. Yeah. Into enzakalako yangifonela athi ingane ishoda ngetimpahla, ithi ingane ishoda ngekudla, angisenda imali ngiyisende njalo ngenyanga. Ngiyisenda imali athi ingane ifuna esibhedlela iyagula, ngisenda imali. Kodwa mangithi mina ngifuna kuyibona ingane, qala nje kube netinkinga letiba khona. So manje ngifuna ukuthola la ukuthi isiphi izathu wena ukwaze nombuzo ukuthi why ingane engakubonisi yona mhlawumbe ufuna ukuyibuka. Sizathu sekuqala lasibeka wathi inkinga manje ekhaya kubo. Oh ya. Basenetinkinga temndeni kanjani njani. Ingane yayiseyincane ngaleso sikhathi. Yeah. Anga understand. Hayi kwabe ngiloko ihamba ichubeka ngiloko ngithi ngifuna kufika ngizobona ingane ngalokho sike vele kukude kubo kufuna ukuthi mangifika kube ngathi ngifike ngiyalala. Manje ngilowabeka le story sekuthi ngeke ngikwazi kufike ngilale ngithi okay fine cela ngibone ingane ke noma edolobheni. Aqale ke athi hayi okay ngizoyibona ingane ngithi mase ngimfonela sekumele lelo langa siyobona ingane avala ifoni.
Yo manje ke ngifuna ukuthola la ukuthi wahlangana kubi naye uma wengane ngoba nalokho mhlawumbe engakhawunta nakho lokho. Thina kuhlangana kwethu sahlangana etshwaleni bafo. Oh yeah. Kwakumnandi nje sahlaya sahamba sayobhuka. Ngangisendaweni yangakuba ngaso sikhathi ngisebenzela khona. Sahamba sayobhuka kwaba mnandi yahlala kanjalo ingane. Kwaba ngumuntu esithandana naye angivakashele endlini but mina kubo kwakhe angake ngaya khona. Oh kake waye. Angake ngaya. Uyena lebekeza kumina because ngangisebenzela ngakhona kwaleso sikhathi. Nakhona wayebala inkinga ungumuntu nje athi hayi ubusy uzobuya uzongitshengisa ekhaya kubo ngibathi awu ngicela ukubona ekhaya kini athi hayi uzobona still ngaze ngahamba ngawuyeka leyo msebenzi engakake ngibona ekhaya kubo. Hayi bafowethu ngeke inkinga le manje ke awukazi ukuthi mhlawumbe ngoba mhlawumbe kuyalotsholwa mhlawumbe akwazi ukuzama mhlawumbe ucabanga lokho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ke mhlawumbe ulobole no ngake ngayikhuluma leyo since ngabona ukuthi akafuni ukungitshengisa ingane. Ngathi ke ngifuna ukuzovela ngihlawula ingane yami lokungenani. So waba like hayi usazokhuluma nabo nabo malume bakhe. Ever since asho kanjalo wabuya kimi wathi hayi sizokunika usuku basafuna kuhlangana nabantu abadala because mina ngase ngifuna ukuthi okay sifani ngiyabona ukuthi ingane yami awufuni ukuyiletha kumina ngcono ukuthi ngihlakule ubuye kumina waba yakhe hayi ngisazokhuluma nabo kanjani wabuya sathina hayi uma basafa wahlangana nabangumndeni mina namhla lokho still solo ngisafaka imali ngisalinde bona. Hey mayimuntu ocabanga nje mhlawumbe usuwafaka malini mhlawumbe isihamba singakanani semali suke ingane izalwa wena uyathandiswa nje wena ufaka imali nje wena wenzani ufaka imali wena. Mina into engiyenzako ngize ngicela ngisho sithombe ethi ngicela manje ungisendele isithombe ngoba sekushuthela kusendela angishutheleka ngisendeleke isithombe hayi ngibe nako lokuthi nami vele ingane ikhona ngiyayibona so lokho ngiyafaka imali engicela sengiyifakile ngiyacabanga ukuthi isiyaya lapha kubo 24,000 so lo ngiyayifaka njalo ngenyanga but ingane ngane nangenyanga futhi uyifaka ngenyanga ufaka malini ngenyanga nje imali engifaka 1.5 makwenzekile ke simo sibheda simo semnotho mhlambe ngizofaka mhlambe bo 800 bese kuba ngilena ke la ufona athi ufuna ke esibhedlela ingane iyagula kunjani hayi bafowethu inkinga ke le manje wagcina nje ukumthinta ke uxhumana naye. Hayi ifoni yami akasayibambi manje. Asayibambi manje. Asayibambi ifoni yami mangithi ngiyamfonela akasayibambi. Yena ozakubhalele wena athi ingane ifunakala imali. Mina nje call yakhe ngithola uma kufunakala imali nakhona afone ngalenye inombolo athi ngingayifoneli yemngane wakhe. Mase ngiyifonela futhi back ibanjwa ngilomunye umuntu. Manje le ngiphatha ke bakwenzani ngempela ngiphatha kabuhlungu. Umzulu odwa noma umXhosa lo odlala ngabe kanje? Ungumzulu. Ungumzulu. Wawa isibongo. Wamthembu. Amthembu. Hawu. Engane yasebathenjini yenzani ngempela idlala ngomshwati. Yabona bafo ngibhlungu. Manje ekhaya wabatshela nekhaya ukuthi wena usunengane. Ekhaya ngibatshelile nabo ekhaya baneligugu lekufuna ukubona ingane. Ngiko la ngibese ngithatha isinqumo sokuthi angicele wena umane ungiyise le kubo kwakhe lo Zama Mthembu. Mangifika le at least manje ngibona ingane ngemehlo ngiphathe ngezami izandla noma ingane iyafuna kwenzelwa amasiko. Kodwa uma uyibuka ke ingane ke sithombeni ke iyafana nawe ngoba phela nakhona phela mhlawumbe izinto ngakutshela ukuthi hayi leli dlebe leli yelami leli dlebe noma lekakhokho leli dlebe maybe ke mhlawumbe elikangwenyama mhlawumbe leli ikhala. Noma ngeke ngisho ukuthi ngiyalibona dlebe nobafo ngendlela la senda ngayo nathi Thombo noma nathi Thombo uyabona ukuthi indlela la senda ngayo ngathi akafuni kungisendela lesithombe ubona ukuthi nami ngesengiyajabulile sokuthi okay fine ngiyayibona sengiyo ngifuna ukuyiphatha ngesami isandla ngibona ukuthi vele kodwa ke ikhona nenduduzo kuwena ekhombisa ukuthi hayi mhlawumbe lengane ngeyaka ngiyami ngiyayizwa lonto leyo ngoba ngiyatibona tibunu tezika khokho noma tezika ngwenyama kuleyo ndzawo ayingigculisi igculisi ayingigculisi cause mangithi ngiyibuka lengane bona ngelibala iyafana nami yes but ke chana mangiyibuka nami
Angiyiboni kahle. Ya. Manje ibhlungu lento noma lo muntu ngenyanga ufuna imali. Oh ya. Usho mhlawumbe ungayijabulela ke nento mhlawumbe yolibofuzo. Yabo. Yes. Phecelezi mhlawumbe iDNA mhlawumbe ungathola mhlawumbe nalelo thuba lelo. Ngajabulela kakhulu. Yabo. Ngayijabulela kakhulu. Ngoba kunzima ngempela ukungena entweni ngempela ungekho nethemba lokuthi ingane ngeyakho yabo. Noma manje uyabona ngimhlungu. Yeah. Ngimhlungu bafu. Bethu Ncese ngabe Ncese mfethu hayi khululeka mfethu hayi. Hayi Ncese mfethu Ncese mfethu hayi mfethu into ezenzakala lezi mfethu thola ukuthi mfethu uyabo mfethu izinto nje 3 years bafu. 3 years. 3 years. Ngayibona ingane yami. Ncese mfethu. Ncese mfethu. Ncese mfethu. Yo, ingane unayo vele ikhona enye onayo. Akunayo ingane bafu. Awunayo. Akunayo ngiyonayo odwa le ngayazi ukuyiphatha ngesandla. Hayi Ncese bro, Ncese. Mhlawumbe mfethu mhlawumbe umuntu uzodinga ukuthi mhlawumbe cause umfethu uyaphuthuma nezinto ezinakho bafethu mhlawumbe umuntu uzozama mhlawumbe ukwenza uhlelo mhlawumbe mfethu zama ukuthi mhlawumbe sendela abafethu inamba yomuntu angakwazi ukuthi asibhekele ukuthi usisi mhlawumbe ungakuphi noma abangani bakhe yabo ukuze bezokwazi mhlawumbe ukuthi besize ngendaba zama location. Kodwa ngicabanga mhlawumbe mfethu azame mhlawumbe ukuxhumana nakho njani. Ifoni yakhe iphi semotweni? Ikhona. Ngapha inamba yakhe mhlawumbe ke zama ukumfonela mhlawumbe zama ukusesha yabo. Azizame nje ukusesha mfethu. Mhlawumbe okunikeza inamba yakhe ngoba uthi wakublocker wena yabo. Ungayimemezi. Ifethu akunzima ndoda kodwa mfethu isebenza khona ukuthi uqine bra wami. Hayi ngiyathemba. Manje wena ungayekanga ke ukuthi mhlawumbe inakhujana ilento le ingane uyifakele imali. Ngoba phela uyabona mhlawumbe kunezinto ezikanjalo. Into le ngenta ukuthi ngingayeke ufaka imali bafo. Yeah. Ngiba nalokutibuta ukuthi ngalelinye ilanga uma ifika lengane. Yeah. Ngiyofika ngichazele ngithini. Yeah. Ngoba ngiyati ukuthi la bakhona into labayifita yona. Yeah. Mhlambe bathi ngabaleka angifuni ukuyondla. Manje nami ngisuke ngenza into ezoba ubufakazi. Uma waya ukwazi wanozama ukuthi nje uxhumane noma waya. Angaka akafune kunginika nje ukuthi ngichumane nemuntu wakubo. Oh ya. Mangithi nje ngifuna nje anginike inombolo yakho. Hayi sicabene. Hayi ake sizame wena. Hello? Yebo. Yazama. Yebo. Ukhuluma noma? Ukhuluma naMdabede. Ufunani wena? Ngisacela kubona ingane. Hayibo ingane yani manje ungazongidakelwa mina. Zama yini sonke isikhathi mangifuna kubona ingane ungafuni ukungitshengisa ingane yami. Kumele yenze usongisa imali. Cha imali ngizoyifaka. Duma imali lo sisi. Kodwa ngcono ngoba isangena impela mayisangena ngoba uzovela kuseka yabo simphinde futhi. Uyidropelani phone? Hayi shutha ufuna ukungilalela yazi ngani ngiyacela ngithi phuma kumina. Cha zama. Ngicela kubona ingane yami. Phuma kumina. Umtshela ukuthi ula eThekwini. Ucela ukubona ingane mfethu. Yeah. Usemaphoyiseni manje Ezama. The answering service for isala usemaphoyiseni uzana amaphoyisa kuphi lapho. Ezama. Ya, eyaba le namba lebelungu bangena isicefe ngayo. Ngisemaphoyiseni manje.
Ngisacela ungiphi location lapho. Uzokwenzani manje? Sokhathele manje ukuthi uwenze umakwazi wakhe isilimo usuzongibangela isicefe lana. Ngicela ungitshele ilocation nalapho ngisemaphoyiseni ngifuna ukuzobona ingane yami. Ngithe phuma kumina. Zama ngiseThekwini mina. Uyambona ke baba. Abafethu ngicabanga ukuthi kuyinto elula kakhulu le. Inamba njengamanje sizolini ngoba vele kusekuseni. Manje ikhathi manje o9 manje ikhathi. So nje bafethu lo shona nje siyisebenzile udaba lo njengamanje inamba ngizoyithumela kubafethu laba sizayo ngokusibhekela ama location abantu ukuthi bakuphi emva kwalapho ngoba iyangena inamba i-right yabo ngoba iyangena mfethu i-right number into elula nje kakhulu nakhona bafo uyayihamba noma akayadi le nombolo kube ngifone ngenamba yami bengeke azayibamba yeah hayi khuleka into nje bafethu easy kakhulu le inamba mayisuke ingena kusuke ku right kakhulu ngoba lo muntu usuke somcaphuna nje Sophia qathatha kubo udaba oluncane kakhulu lo this is yini a water break is a water break story cela nje bafethu nihlale nathi kanje sizozama ukubheka silinde sithole kodwa kogcina thina sogcina sitholile kubo kwakhe usisi ukuthi uhlala kuphi nendawo siyabonga Hayibo. Kwenze njani zami? Ayike ngizokhuluma nani ngivulike. Amakhamera ke manje sokwenze njani awana amakhamera? Mawa siyacela. Ngicela ungangishuthi ke mina wemfana, ngicela ungangishuthi ke mfana. Ngicela ungangishuthi vala leyo kamera. Mama. Hayibo. Kwenze njani? Vele sekwenze njani? Siyaxolisa mawami ukuvela sifike sitheleke singami mhlawumbe singayalazanga kodwa igama lami ngusiphiwe ngwaNtombela ngiyazi ukuthi wena umuntu Hlezi ngizwa ngendaba. yabo Ngithi mina hambani la ekhaya. Inkinga sikwazi ukuthi sihambe. Wemfana abantu ngicela avalele la kamera. Ngicela ngivale ikamera, vala ikamera wena. Vala ikamera. Hayibo. Mama. Yini engakhulume ngaphandle kwamakhamera? Yes, inkinga mama sisebenza ngayo ikamera njengoba. Hayibo, mina ngifuna ikamera la. Ngifuna ikamera. Yes, phela mama. Yes, siyaxolisa. Hayibo ngeke phela. Ekusana kangaka sengizosibukanisa nabantu. Yes, siyaxolisa mawami, siyaxolisa mhlawumbe ukuvele sifike sitheleke. Wezama ubuyazi le ndaba. Yabo. Noma mina isilimi. Angiyazi angibafuna nokuthi baze bebe khona la. Nala kamera bavulile angiwafuni la ekhaya. Mina ngiyazi indaba amakhamera ngigcina ku TV mina indaba amakhamera. Yes, siyaxolisa njengoba usibone nje kusuke sekuvela ku TV nakhona kusuke kushuthwe kanje. Manje nami ngizovela ku TV nizongqongqozela la kwami ngemvume yaba. Mani inkinga mawami siyaxolisa sidlulisa kakhulu uxolisa la. Hayibo ngizoke ngizwe. Kanti ungabe naye ubaba wekhaya kuba nje emhlabeni ubukeniswa nabantu namakamera. Uyaxhaphazeka manje. Sifika yonke indawo mama susu. Hayibo nibizobani la? Niletha yini eniletha la? Yes mama njengoba ubone mama igama lami ngusiphiwe ngwaNtombela sihambe silungisa nje inkinga. Ngithe ikamera bhuti angifuni ikamera. Yes mama Hayibo. Mama sorry ke mama yabo. Inkinga mama sihambe silungisa imndeni njengoba ubone inkinga zemndeni. Bambe belungisa imndeni. Mina akanankinga la ekhaya. Ayikho inkinga la ekhaya. Ayikho nje inkinga la. Unayisho. Nginesho. Unayisho sisama. Ngineshow mina akho inkinga nje la ekhaya. Akho inkinga. Angazi ke kuzama. Angazi ke ngoba phela ngihambi naye mayihamba. Ngizwangami azikho. Angazi mayihamba. Sinazo inkinga zomndeni la. Akho inkinga la esinazo. Awunayo. Kokusiza ke wesisi ukhuluma iqiniso. Ukhuluma angihambi nawe emgaqweni. Umbuzo mhlawumbe. Angihambi nawe emgaqweni. Ngizwangami alikho inkinga umbuzo nje engayibuyizela wona nje roughly ukuthi angikaze ngibone nje mina ngiyayiqala. Baba ingane yakho muphi? Baba engane ukhona. Wamgcina nini baba engane? Hayibo. Ne last week. Kanti indaba inkulu. Ingane wagcina nini uyihambisa kubo noma ingane ubaba wayoyibona? Ngawo lo. Ake ngilalele kahle ngizoke ngizwe weza. Yebo. Alright. Mawami uyalazi udaba njengoba ilichaza nje usisi. Hayi ingane impela iyahamba yekubo. Iyahamba. Mina mabephuma la baye stopini ukuthi baphele lapha ngani. Kodwa ngisuke ngazi ukuthi lo uthatha ingane uyisa kubo. Angazi ngibone kwamfana.
angikwazi ngibone kwamfana angikaze ngambona ngazi ukuthi nje unobaba wengane umfakela imali njalo ngenyanga uyayihambisa ingane bayashuthelana izithombe bayahlangana eThekwini okunye ke angikwazi hayi angikwazi ukuthi mana mfethu umlando mfethu awumlando hey hayi ke wezami ngathi ngawe ke ndawo usuthi awazi usuthe awazi Mswati inkunzi yethu yaseSwatini nangona naso ke isivakashi sethu esisibhayelile la naso ke isivakashi esisibhayelile imake wemfana ele ukuthi nje ungeneke la emagcikeni ale ekhaya ke usukhokhe engaka inkomo uwena kanti isigebengu thula wena ngisabuza lo ukhokhe engaka wena inkomo ezingaka inkomo ekhokhile akusabalekile mama lo awukhulume akachaza umfana akachaza umfana mana akusabalekile lokho ukuthi kubuza kani kubalekile phela ngoba phela lo uzongena la kwami nali ibhadi lambo ekseni wezami akobe uyayazi le ndaba akobe uyayazi le ndoda hayibo akaphume hayibo thula wena akakhulume lo akakhulume 3 years last week ubehambisa ingane kuwena lo ubehambisa hayibo nali ibhadi bo akachaza lo ubuyihambisa phi ingane ilaphi kubo cha sengifuna ukwazi kubo ilaphi kubo wezaba ngathi indaba usazokhuluma zakho ngoba phela kushuthi la makhamera aze kuwena zama la makhamera awazile kumina wathi uyaphi ngaphuma la ekhaya mangathi ngihambisa hey wena ingane engayiboni 3 years zama hayibo hayibo uphuma mkhiza azongizwisa hayibo mama angithi uyabona angithi uyezwa ke mama hayi angazi ngizwe into enje angithi uyezwa hayi ngiyayizwa indaba yazi ngiyayizwa indaba unamanga lo mama hayi zama khuluma hayi phela kushuthi isigebenga sikhuthe lamaphoyisa mama cela ukubonakala ingane ke njengamanje ucelakala ingane kahle kahle ukubonakala ingane ubonakala ingane wezami ngingahlala nawe la iminyaka ngihlale nawe iminyaka kuzoqhamuka umfana ethunde engane uyakonda hayibo hey awuzungulwa ke la kwami awuzulwa la kwami wena nawangikwazi mana ngibhedeli la mina mina ngifuna ingane yami zama ngifuna ingane yami akho ngane la ingane ngimhambiselile wayibona ayikho ke ingane ngoba uyadelela nawe uyadelela ingane ade uyibonile last week uyihambise ingane la uyihambise last week ingane uyibonile wena hayi zama hayibo wena phuma akwazi ukuphuma indaba lingakapheli udaba lingakapheli hayi ke ngikhuluma mina kukhona lo ngikhuluma mina ngazi ukuthi ingane lo wayihambisa kuyena lo hayi ingane le yafika kimi sisiyazana ingane angiyazi kuyiphatha ngezandla zami shuthi wena isidididi ngaleyo ndlela ukuthi ukhonjiswe efonini ingane uyisidididi ngaleyo ndlela akafundi lokumkhomana phela hayibo ayisende imali ngane ngazazi ayibona ngoba ngimhambisele ngane ngakhade efaka imali hayibo ayazi inkinga phela le inkinga wena ngoko bantu ondaba ke ondaba umsindo wani makhe phuma awubizwanga hayi ngithanda kabi indaba ngeke ungitshele ngekwami uyithanda kabi indaba lo uyaloqalayo ufika ukhombisa ukukhelwane yomndeni ngithe ngicela ushiye ikamera uthanda indaba nawe hayi ukuzwa ngendaba yengane uyizelani indaba yengane uhlangana phi nengane uzozuza indaba makhelane hayi manje cela uphume usithanda indaba lo uzokwenzani la hayi bongathi indaba inkulu ayisazekeki ke manje ushiya uphuthula kwakho manje lapha uzala hayi kwavela kwafika wrong hayibo mina nguba Dlamini ngizwa kuphakanyiswa igama lengane lamanye ngithi uhlangana phi nengane Dlamini yakama
makhelwane phendula nkosi yami. Phela makhelwane ngeke phela mina ngihlale ngithule ngibe ngazi kahle ukuthi nami nginengane. Unengane bo. Hayibo. Unengane lapha. Hayibo Sam. Wesama. Hayibo. Akaqala ukuphumela. Phuma wena. Hayibo. Ho. Ngeke. Hayibo. Akaphume lo. Unengane wena. Wena Sam, na uzolikhuluma iqiniso. Hayibo. Ibifoni bo, ngibuza amaphoyisa. Hayibo, ngidinga amaphoyisa phela manje. Akaphuma uDlamini la. Aphume. Uzama unengane eyodwa. Base bebaningi abantu. Babaningi ke manje obaba. Hey, khuluma iqiniso. Abahambi. Khuluma iqiniso Khuluma zami iqiniso. Wena uthanda indaba kakhulu wena Dlamini. Hayibo. Ingane ezihamba la kuthiwa kubabwayo. Last week ingane kubabwayo. Hayibo. Uchawuzama uma wengane yami lo. Akhoma wengane yakho wena Dlamini la. Akhoma wengane yakho la. Asinike wena wakutshela uzama ukuthi sinengane sobabili. Akazange angitshele nangu babengane useyivezile babengane. Zonke ingane zakho wena zalandaweni. Zonke ingane zakho. Phela sesivumelene phela nozama. Hayi ngizongibhedela wena. Wena zamule ukuthi awazi kanti indaba ingawe. Lo ngiphamselile ingane last week. Nange phi. Hayi angisazi lutho mina zami. Angisazi lutho. Namhlanje yazo kusasa njengoba uphuma uyaphi zama Yona nimfonele manje. Ulungisa yona le kushukushu umuntu ofunela ayixazulule uwena zami. Khuluma iqiniso zami ingane eyabani ingane. Iqiniso ma. Khuluma iqiniso. Mina kathi urongane ngoba imini uyise. Wena uyise wani wena Dlamini? Thanda indaba wena. Wena wakutshela yini? Hayi uthanda indaba wena. Kodwa makhelwane yathule lendaba yomndeni makhelwane. Kanje uzama akakhulume eyabani ingane. Ingane eyabani. Eyabani ingane. Hey, nala makamera baba. Namakhamera Jesu. Hayibo. Uzuzama. Akazuyiletha zami ingane ekhaya. Ingane kabani ingane? Ingane yabamdlamini. Weza uzohamba nabo la. Base bephuma uphume nabo. Base behamba uhambe nabo. Angeke nje ngihlale lamanyala. Ngeke ngihlale lamanyala. Uhambe naye lo. Weza uzohamba naye le
Shati lakho le uzongiphumela nayo. Mama ngiyacela mama. Sizohlanya phela. Sizohlanya manje emakhanda. Mama kwenziwa njani entweni kanje? Hey nami nje angiyazi le ndaba. Angiyazi le ndaba Umukela malini ngenyanga? Uyazi uzama. Ubaba wengane udlamini ukhipha imali nomfowethu wenza imali. Umukela malini nje imali ngenyanga? Ngenyanga umukela malini imali? Isigebengu phela uzama. Umukela malini ngenyanga? Uyisigebengu uzama. Ngithola uwazifuna la. Uma wengane yami uzama. Umukela malini nje. Lento yenzayo uyenziswa yini yonke lento yenzayo mfowethu? Inkinga lento yaqala ukuthi nganganaso isiqiniseko sokuthi ubaba wengane. Ngase manje ngangasazi sizomtshela kanjani ngoba ngale ukuthi yena ingane yonke uhamba naye uzama wakho. Uhamba naye umelane. Ngeke mfethu benginamahloni uma bezoqoqa la khona. Wena phuma wena. Ingane kuyona yakho. Usuzwile Khuluma zami. Akekho phela umuntu ozokhuluma. Wena ozokhuluma. Ingane bengihamba ngidlule kamngane nami sifike sihlale sona khona kube ngathi manje ngihambisile eSwatini. We nangu umuntu ezobulala abantu. Nangu umuntu ezobulawa abantu Jesu. Hayi bo zama. Hayi bo zama. Yo, kuba nabo abantu udlamini. Hawu. Kuba nabo abantu endabeni abantu udlamini. Sibakhulu mana khawela. Usisi wathini usisi kwena? Usisi wathini? Lalela mfowethu. Wathini usisi kwena? Qiniso uzama nawe uyalazi. Wathini usisi kwena? Phela mina mfethu mina ngimdala kunozama. Yeah. Uyazi nawe uzama ukuthi njoba ngimdala naye bengamelanga ukuthi ayiveze. Bengamelanga ukuthi lento ayiveze uyizwa lona. Mina besithandana, mina ngiyasebenza, ingane ngiyayondla umbuzo uzama. Ngiyakunikeza imali bayafika, eza uzafika ngisho nabangani bakhe mfethu. Mina ngibathengela zonke izinto ingane yondliwa. Yabona ngisho ngabuza nangu makhelwa ngingane ayondliwa yini. Ukuthi ke uzama ukuthi yena kubazali bakhe mina nginandaba. Engikwazi ukuthi ingane yami ingane ngiyayondla. Ukuthi lo mkulukudu uqhamuka apha ngikwazi ke mina ngicela njengoba nifike nawo lo mkulukudu nihambe nawo. Wakhetha udlamini endaweni. Mama lalela ngiyindoda mina nawe ngicela ungibheke ngiyindoda. Le ngane lena umzukulu wakho yini eshota ngayo? Yini eshota ngayo? Manga wezama. Akazi nami. Wena ke. Hayibo. Thathani Hayibo. Hayi abanaye. Ngicela udonsa naye. Ngesikwazi. Ngizobulawa abantu. Mina ngizobulawa abantu. Hayibo. Mina ngenganele. Hawu udlamini kubona bonke. Makhe ngizobuya ngibuya ke ngisale niqoqoda mina Hamba nabo. Hamba nabo. Hamba nabo. Mala siyabonga baba. Mama kwenziwa njani entweni? Hey angazi ngicela ningihambele nayo uzapho. Okwenziwa njani entweni ka? Angazi ngiyayiqala mina le ndaba. Ngiyayiqala ngineminyaka emingi angazi ngizwe. Kahle asikhulumi nawe. Angikaze ngizwe Asikhulumi nawe. Yeka amakhamera. Sekulethi manje. Kumele ubonakale. Kulethi ke manje. Izwe kumele likubone. Abakubona ukuthi khona abantu abafana nawe zami. Yes. Musungibambaza. Mawami. Udaba lufumana. Ngicela nimbophe lo. Ngisigebengu nazami. Uhlezi uphuma nezikhwama uyahamba kanti uhamba nemali yabantu. Kuyimanje nasi isikhwama uyasibona ngani siphi isikhwama? Asekho. Nasi isikhwama uyahamba akethi nimfica emnyaka. Uyaphi nje manje? Uyiqola sisiwami yeso. Uyaphi nje manje mayingakhuluma athi ubeyaphi uyaphi manje akakhuluma. Mawami uzela iqolo yeso. Uzela uyiqola wena yeso. Yo! Uyiqola wena. Bahlezi besho. Uyiqola. Asikhulumi nawe thina kahle sikhulumela nomama. Wena uyiqola. Uyiqola lengane. Angisafune kwabula.
yiqola for sure usebenzi for sure usebenzi for sure mawami kwenzakalani ke entweni kanjeni uDlamini bomazini uDlamini mina ngiyamazi uDlamini ukuthi umakhelwane phelela la ngeke wamsolisa angikaze ngisole lutho uDlamini nje uyithandela indaba makuliwa la uyala makukhona into ethile lapha kutholakala idumbu usikhona uDlamini unumber 1 bengazi lokho yeah akazi athi vulo futhi ayikho into engangayibona eyisani yokuthi lona uDlamini khona into abayenzayo akaze nje hayi mina uphuma yabo nje baniqhamu lendlela enqhamuke ngayo uphuma estopini ayogibela ukuthi uphelelaphi angazi last week ubethathe yona lengane kwathi uyisa ubaba wengane ubaba wengane engamazi engamanje njengoba ngithole futhi unayo inisho ukuthi uyena uDlamini mina ngisakholwa kwaDlamini ubungamazi nombaba wengane umswati nangu umswati angikaze ngizwe nangendaba angikaze ngizwe nangendaba nje ukuthi khona uumswati ke kwayena baba wengane konke lokho nje mina ngikuthola kanje nani ayishayini ingane kancane iswati mayitataza hayi yikho into engangayize enganeni ayikho ngabe ngiqamba amanga kodwa nje makukhona indlela abanda ngicela ningibophele yena lengane ngeze ngikwazi ngizobulawa abantu manje ngoba phela kushuthi kusazofuna umunye zama athi ubaba wena phambi kwabantu upho ungilahle ngumntanakho hayi ngeke zama phela ngishiswa abantu ngesimanga ngeke ngishiswa abantu ngesimanga sami ngeke mama thina hayibo suka phambi kwami mani uma mfethu uthi suka suka phambi kwami zama suka phambi kwami uthi wasuka kumele ulalele umakho lo ngithi hayi akangizwa ke mina akangizwa vele akuzwa unoba babengane abawu20 nje uvele unje uzama ube njani ukuthi uzama ukuhlupha nje ngabantu besilisa hayi bebathanda nje abantu besilisa kodwa bengazi ukuthi sengaba khona idouble trouble yo baba hayi bengiyayiqabuka nje into enje mina hayi shuthi mina ngiyahamba la ngihleko omakhelwane ngihleko yena naye lo Dlamini uyangihleka naye lo Dlamini uyangihleka ubaba wengane yakhe asazi noma kusazoqhamuka omunye ubhengu noma ungcwabo noma uba shuthi kahle mina ngizoshiswa abantu phela ngale ngane bafethu hayi mama lapho unengane eyodwa inobaba abangaki ihlazo leli angikaze ngilizwe nje angikaze ngilizwe ihlazo nje mina zama ubaba wengane kahle zama ubaba wengane wehlule zama hayi ubaba wengane uDlamini unesho isiqiniseko naye nginesho hayi uzama funenza ama DNA nginesho ukuthi wayena Dlamini ke lo ungathola ukuthi uyabondela nje ingane akayena ubaba usazofuna ngoba ngoba ngisi nesiqiniseko ngoba yena umsati musongengiza zamakhuluma musa ukungengiza mawusenza imkhuba yakho uyakhuluma senza kancane manje kuba Dlamini ngiyazi senza kaningi manje ngingakho nesiqiniseko ukuthi uba Dlamini yena babengane mayiphuma omtshela ngani wakho ukuthi wena uba wengane uDlamini baphoma mkhize bazongizwisa isizathu sokuthi ngingamtshela uma ngoba benginamahloni ngoba bengekaza sa understand ngi-understand ngizamanyaala ngisona bengifuna isimo sala ekhaya bengifuna ukuthi sibe ngcono la ekhaya bengifuna ukuthi kube ngcono ngemali zabantu ezabantu phela ngoba manje isimo manje sesinzima kunzima manje impilo ngizothola indlela le mabengathi akayikhokha uzoqala angithi uzwile umfana womswati uthi uyezwa uzobala kanjani noma uzoyikhokhiswa baloma uzoyikhokhiswa bani leyo mali leyo khuluma ayikho imali engizoyikhokha mina ngeke phela zama ube nenkani ngeke ube nenkani ngeke ube nenkani imali loyo ngobani yokuthi siyathandana nithandana nini nomuntu omshuthela ingane athandana awuyike umswati nje bese nihlukene nje umswati hayi angikwazi mina lokho hayi mayipho uvayilani phone nefone ekutshela ukuthi ufuna ezobona ingane hayi amanga nje into yakhe namanje njengoba ephuma nje uphuma mhlawumbe uya komunye siyabonga kakhulu mawami ngeke ngihambele naye uzama mas thina hayibo sikhamba kahle kodwa hayi ngihamba kahle bethana hayi kahle hle uyabona ukuthi uyabheda kanjani no inhliziyo uyabona ukuthi uyabheda usebenzisa kanzima kodwa uyabona ngiyabona njengamanje yini njengamanje izokwenzeka njengamanje kodwa ngishongo ufike wajikela thina lapha ngaphakathi kodwa njengamanje mina sengizoba umuntu omumbi ebantwini njengamanje yabo njengoba ngilwa nawe nje manje silwa nawe silwa nabantu abangaphakathi yabo inkinga yazama ngento esilima kakhulu yabo nje manje ngiphathe ebuhlungu kakhulu ukuthi hayi mase mpela
kodwa ke kungcono kodwa ngoba ke iqiniso uyalazi yabo uyabona qhawu hayi nqese mfethu nqese mfethu isikhathi sami sonke lesigaya ngizofika ngithini mina ekhaya manje baba hayi nqese mfethu ngizofika ngithini ekhaya kodwa ke iqiniso mfethu ngoba uyalazi ilokho mfethu okubalekile ukunokuthi mfethu lokhu uhlalele ethembeni mfethu yabona nkabi yami bantu besimame mfethu umshaya umuntu esimame yeso noma ngathi usebhede kanjani ungomshayi mfethu yabo yina lapha mfethu i-GBV leyo yeso noma ngathiwani mfethu ubone kangakanani umuntu esimame nkabi yami ungaliye umbeke isandla yeso ngiyakufa baba ya mfethu xolisa nje mfethu umoya nkabi yami ujabulele khona mfethu ukuvela kweqiniso ukukhululeka komoya ngithi yabo njengamanje le mali obuyikhipha njengamanje ngeke usakwazi ukuthi uyikhiphe yabo after sonke lesikhathi lesingaka khululeka nkabi yami uNkulunkulu mfethu uzoyivuyisa leyo mali siphinda phindiwe yeso sengize ngajabula ekhaya ngabatshela ngathi nginengane khululeka nkabi yami strong yeso asambile mfethu afwe siyabonga kakhulu bafethu noma ke kube udabula kanjena kodwa ke asazi bafethu mhlawumbe ama-comment eni wona azositshela ukuthi mhlawumbe senze kanjani yabo iwona bafethu azosigayida siyazi ukuthi bafethu mhlawumbe ndobe nithuka mina vele ndobe ningithuka vele nithi mina ngibhedile kule story kodwa akuvele phela velani phela ukuthi iyiphi into esingayenza ukulungisa udaba yabo inkosi mayithele umusa bafethu amen